Mkhize. Hamba kule ngane. Yini ngapha? Yabona bukani buka phela. Yabona udahlamela idodo yenza. Uswadlile kodwa ama-ARVs isikhathi sihamba wathi ke buka isikhathi sa. Bathwa simgade lokuba. Udla ama-ARVs. Unintenjena. Emkashweni kuyafiwa gazi lami. Emkashweni kuyanyiwa mngani wami. Indlela shwele angaze ngibone into enjena. Leni insizwe ngawezwa amakhaza iwezwa ngendaba ngoba iphetha amanjazi. Leni insizwe yasika lekheke ngifaka ikhondomu manje iphethe ingculazi. Kodwa ungathi insizwa yini lena ekhuluma kakhulu iwuqedile umphakathi. Ayunganana eCasanova uthanda abafazi. Welele Sinamuva liyabukwa Welele Uma stand bad and pushy Emkashweni kuyafiwa gazi lami Emkashweni kuyanyiwa gazi lami Mfowakancane hayi songingenele mina mfethu ibanga lami lihambe lasheshela phela kule ntokazi leyo uchamana usifike wangonela wange Hayi wena ulinyazo uchamane mbonile kodwa kodwa ke afana le ntombi mele iyongena mina ke manje yabona Hayi kwangena wena ngobani? Kwangena wena ngobani? Phela akuhambe mina manje. Hayi kahle wena samesana azongicimela nje wena Angazi mina bengikhuluma iqiniso. Bengikhuluma iqiniso. Okay awuhambe kubuye nawe ngiyazi ngeke uthi hamba. Hamba mbuye. Thula ke mina ngiyazi into. Angiyakuthemba mfowakazi. Lalela wenze sure ukuthi uleyo ngane uthi uyishela ubeyitshela zonke inkinga zakho. Ngoba mina ngakutshela ngempela. Hayi phela ingilidla ngamabala ngizotshela izinto amabala eshethi lapho. Ngizisa lapha mina ngiyakwazi ukufela. Emkashweni kuyafiwa gazi lami Emkashweni kuyanyiwa gazi lami Nina udla mina abafana ngeke nilunge la kumina. Yabona uncanyana. Yakuthola ngani? La ntombi izoba yami. Ngimoshelile. Udla mina mo. Sawubona abanye abantu le. Hayi olathi. Kodwa simbuke uncanyana. Bheka phela. Njani? Ngiyaphila nawe. Hayi nami ngiyaphila. Yazi phela lapha kade ngubona izolo eyimvele engatshatsha ngendlela inhliziyo yami ngayizwa ishaya ngendlela manje kade ngicabanga ukuthi mhlambe ngakwazi ukuthi ufike uvusele umuzi kababa ekhaya ngizosasa Ngoba ngingena ngisho experience nje kwakhe izindlu. awu cha ngisho uvusa ngaleyo ndlela leyo ngisho ukuthi sibambisane kwezotshalo nje ithuba nje ekhombisa indlela engithanda ngayo Yeah. Nginganikeza chance ngoba ubani? Mkhize. Mkhize ngiphoqile. Hayi ngiyabona sasana. Ngangiphoqile. Yeah. Shaya ikhanda. Ayikho iqhubile. Theni madoda. Shaya ikhanda. Yimo yakwazi maqiniso lisoka mina mfana wami. Ulimi. Ulimi esebenzayo. Ngeke mina ngiphumule, ngeke ngiphumule. Ngeke unomoya. Hey, Uphurumza wakho azumbona. Hey, lokho ngemgcine lokho naye angazi ngimbona. Ngimtholile lengane le. Ayimthole kahle lengane le. Ngithi mina kophela sofana kodwa. Awencane oyosohlela. Kodwa phela indoda esakwazi. Hayi madoda ngisawasha izitsha nje niyabona ngibhizi yini inkinga yenu? Sayawasha izitsha ngithi niyabona. Yini inkinga? Oh. Ngiyaqala kuzo rooms ethi uyowasha izitsha. Simdlizile ke lengane. Abengawashi ngisho izitsha zaza sendini yakhe. Hawu. Nje wele washa Lezi izitsha zakhe mina zinokungikheqa njalo uma ngingena lapha endlini. Kuyangithusa nje ukuthi namhlanje yena uyeyiwasheni izitsha zakhe. Hayi mdlisile le. Awuma kuthiwa yibona lento engiyibuka la. Manje bekwanda uthenga nami nebosa. Oh hayi. Ngoba
sengisele no 800 ngicabanga ukuthi unike u600. Hayibo, u600 kumele ulethe wonke 800 ukudla kubiza nje itolo. 800 awuze yonke. Hayi anginankinga baby ngizokunika wonke vele. Ukudla kubalekile phela uma kudle wena nje. Yazi nje futhi ngibone ngathi ubaby u800 mncane ngizozama ukuboleka nakuchamane lapha mhlambe uzoba nayo yabo bese uqalisa akhomala kuma kumina yabe iyamona lo muntu hayi ayibona lethi rebooster hayi ayibona lethi rebooster mina hleze ngisho kodwa bese mina ngimfikezele ngihamba naye ngiyakuthengela nje awuzela kancane phela manje ngiyeke kuyonika lezi ngubo uzoyineka ingubo kahleli madodana Yo, kanti bebini ngingabangani bakho? hayi bapha banomona inkinga nje babona ukuthi mina nawe sifanelene manje bafuna ngathi ingahlala imphazamiseke Manje kodwa dinga nje ukuyowasha. kodwa baby usanda kuluka nje Hawu ngeke liyaluma nje inkwethu yayibo uyabona nje nawe ngeke. Dinga ukuyowasha nje. mina nginike lo 50 lo ngibe ngiyoneka lapha wena ubuyowasha ikhanda Phela kusho ukuthi nakona 50 rand. Imali yokugibela le akule nje 50 rand. futhi njani nansi uzogibela kule bese Yeah. Thank you. Manje uzohamba kuyoneka ke. Ngisebenza ekhanda. okay inkinga Emkashweni kuyafiwa gazi lami emkashweni kuyanyiwa mngani wami Yindele ndlela shwele angaze ngibone into enje hayi sayikhipha kodwa usayalaita wow ngasithola kahle awungiphathele ijuice lana yazi ngiphelele ijuice ngicela ungiphathele ijuice la uyaphila mshanami yona le hlobo le uyaphila le nhlobo le kube cranberry apple okay hayi nginankinga Manje waye imali bongayiphathanga. Chabo mina bengazi ukuthi phela kuyadula kanje lapha Kodwa wazi ukuthi siyodla imali ngizoyidinga futhi. chabe angithi yabo ubone sengadayisa neshirt lami buku angithi ubonile ukuthi phela bese sizoboshwa lapha lidula kabi le Next time shirt ngiphatha imali yanele. Hayi lento imali enjalo. ngiziphatha ngokulandela ngiyaziwa imali ngiziphatha yonke futhi Kodwa imali yona imali nayo ke noma mhlambe. imali ikhona endlini imali Ngiyisathe- baby ngiyaxolisa ngeke senzeka yabo wenqanani usuhamba ngqondo futhi manje wena la kamanje usikhathana wena nje kusukubamba unqondo ibujaketi ijuice kadlamini yazi futhi ube nosuku olude kanjani wehlamini ongibangela wehlamini akayiphethe nale juice yakho la wenze lo toko wasalahla kamanje Dlamini amani useqhubeka le nto yakho ukusingazi kubamba unqondo la ijuice yami Dlamini sinebhadi yabona ke mina mshaya niphi ijuice yami ngachaza Dlamini Uzokuchazela, ngachaza yazi mfowethu uvele waphela imali lapha esitolo besidla khona anginandaba ubona ngidayisa ngishishethi lami ngidayisa ngishishethi lami anginandaba ngifuna angathi iyo le nto lokuhamba nqondo la uyakhumbula akhona uqala hamba nqondo sambamba la nobaba wakho mastag Chama. benqondo Nqondo nababana. Yebo. Hey bobabili ngangidaliwe lapho laba bana wabona ujoko yike Angilala. yabona mshana akulalanga mina yebo umuntu oright la nona Phela le juice yami ngikunika 3 days ana ngithi imali khona. khona ngikunika 3 days khatha yonke le nto ya Yazini-ke mina ngicela ukuthi ungiyeze le mali leyo ukuthi ngehlise isithunzi bese nje indaba yami nayo yaphela. awu baby Ubusu sesihlukana kuyapha ubusukuthengisile vele yona ngeke ngikwazi ukuthi ngize ngiyekele. Ngikho mthatha. kodwa baby Qhamani yini angizoqhubeka sebenza kodwa manje senathatha kangaka ngifuna nje nologs iyona into enyenzayo ukuthi kuyimina amadoda othengile angisena muntu ukhona nje bophi lo bohamba naye ujikile lo uthi mina ngikhuluma kakhulu manje ngenzeni